Umusa, umusa kaNkulunkulu. Umusa. Umusa kaNkulunkulu. Bonke Haleluya. Haleluya. Amen. Islogan sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngizwile, ngiyafunda phela. Haleluya. Mayibongwe inkosi, bazalwane. Ngibonga, ngumuntu oyemsebenzini, bengisazilungiselela. Haleluya. Amen. Mangisuka la vele sekuyahanjwa. Haleluya. Amen. Ngizophakamisa uJesu. Amen. Haleluya. Amen. Ikhona into ehleli la enhlizweni yami. Ah, Nkosi. Nginibonge bazalwane ngokuyidela. Amen bangcwele. Ukuyidela kwenu kusho olukhulu. Amen. Haleluya. Amen. Kungahle kungabonakali ngoba sisemhlabeni. Amen. Kodwa la siyakhona kunemivuzo yayonke lento eyenzakalayo. Haleluya. Manje kukhona into efika kimi engifuna ukuyidlulisa. Haleluya. Ukuthi siphila esikhathini lapha wonke umuntu umzalwane. Haleluya. Siphile esikhathini lapha wonke umuntu usindisiwe. Haleluya. Kuyadida ke ukuthi abantu bathi basindisiwe kodwa baphila indlela abayithandayo. Haleluya. Sibizelwe lokho ke thina ukuthi sizokhuza. Onendlebe alalele okushiwo umoya emabandleni. Onendlebe alalele okukhulunywa uNkulunkulu ebantwini. Haleluya. Igama limnandi elithi uDavida uba umzekelo. Haleluya. Uthi ngathokoza mabathi kimi asiye endlini kaJehova. Haleluya. Ngamanye amagama uma usindisiwe umntana kaNkulunkulu iyodwa into ejabulisayo. Haleluya. Zikhona izinto abantu abangakumema kuzo. Zikhona izinto abangaku-invite kuzona. Kodwa emnandi ukudlula zonke uma bathi kuwe asambe manje siye endlini kaJehova. Haleluya. Hayi, siphila esikhathini abantu bona abayizwa lento. Angazi ukuthi inhloboni yezwi abalifumana. Haleluya. Angazi ukuthi inhloboni yevangeli elisebenza kubona. Ngoba uma umlando omunye nomunye uzokutshela into eyodwa nje. Nami ngiyakholwa, nami ngisindisiwe, nami nginesonto lami. Haleluya. Inkosi eqeda isizwe, inkosi eqeda abazalwane, inkosi eqeda abantu ngento abayitshela yona ongasiyona. Haleluya. Emnandi ukuya endlini kaJehova umdumise khona nalaba abamdumisayo. Haleluya. Ukuthi unenkinga uzobona ngalokho. Mabathi asambe sokhonza ukuthi hayi nginesonto lami. Wazi ukuthi wena unenkinga. Haleluya. Bathi asambe siyodumisa ukuthi hayi thina singena ngomgqibelo. Haleluya. Ubona ukuthi lo muntu unenkinga. Haleluya. Mathi asambe nkonze nathi hayi nesonto leli mina ngizwani nalo kodwa ukhonza uNkulunkulu athi mina uNkulunkulu athi ngiyamkhonza ulo nami ngithi ngiyamkhonza. Kuhlukile bazalwane. Amen bangcwele. Manje ngibonga uJehova ngiphe lethuba ukungihlanganisa nabazalwane. Haleluya. Inhliziyo yami imhlophe. Njengoba bengisho ngithi ilanga lezolo kimi beli-special, it was a celebration day. Bengikhula ngenza iminyaka eminingi, haleluya, uNkulunkulu angibeke emhlabeni, haleluya. Manje bengithi ngiyobonga nje, ngihleli nabantwana ekhaya, kanti imvuselelo ikhona emnyango, haleluya. Namhlanje nayo iyabuya, ingithola ngisendleleni, haleluya. Kodwa ngithi before ngihamba ngisho ngithi uJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu. Haleluya, uyathethelela, akanandaba nesonto lakho, akanandaba nalento oyibambile, kodwa mawuvuma uthi inkosi dala ngikwenza ngizama kodwa kungihlulile, sengidinga wena, haleluya. Abazalwane bazele lokho namhlanje, abantu abazothi inkosi sengidinga wena, haleluya, abazokuvusa ebuthongweni, abazokukhumbuza ukuthi uJesu Kristu uyasindisa noma kunjani, ithemba likhona kuJesu. uNkulunkulu onamahlelo nama-plans ngempilo yakho, wena wazi kusasa kuyovuka kunjani, haleluya. Kodwa lo sikubizela kuyena unehlelo, uyazi ukuthi esakho isimo kusasa sinjani, haleluya. Mayibonga inkosi, ngiba uNkulunkulu wasindisa neyami impilo, haleluya. Ngathola ivangeli lamampela, hayi lo mdlalo okhona, haleluya, ngoba kuyadlalwa phela kulamalanga, kudlalwa emasontweni, kudlalwa abafundisi, yonke into iyadlaliswa. Kodwa mina ngathola ivangeli elihlukanisa umuntu nezinto, elehlisa ipride yomuntu, elenza umuntu ayithobe, elenza umuntu amsabe uJehova kunokusaba abantu, haleluya. Yini ivangeli engibizela abantu kulona? Thatha uJesu usinde, thatha uJesu uphumelele. Ithuba leli limnandi, lihle. Hayi, ngishilo nayizolo ukuthi indlebe le, haleluya, uNkulunkulu wayenza ngabomu, haleluya. Hayi man, ngifuna noma ungayifaka lento abayifakayo abelungu abayikhandile, kodwa izoyizwa lento, ngoba lithi iBhayibheli lami siyoma phambi kwesitulo sokwahlulelwa, sibuzwe, silandiswe ngayo yonke into obekade uyijampisa amehlo usasemhlabeni. uNkulunkulu akubuza ukuthi awubezwanga yini abantwana baNkulunkulu bamemezela. Ithuba elihle, woza kuJesu, ungabi namahloni, mfuna senokufumaneka, ngoba siyeza isikhathi lapho uzothi umfuna uthola ukuthi akasatholakali, haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu, bafundisi, uNkulunkulu anandisele, uNkulunkulu anepha amandla kakhulu, ningakhathali, imnandi lento. Ngithanda legama uDavide, asiye endlini kaJehova. Bayaphuthuma abamaziyo uJehova, ngoba bayazi ukuthi kudunyiswa yena, hayi abantu, haleluya. Kudunyiswa bani? UJesu inkosi, haleluya. Ngiyabonga ubufakazi bami kulobo ukufakazela nokumemezela ukuthi abantu mabeze kuJesu osindisayo. Nkosi yami nibusise, amen.